Amen. Ngicela ukubingelela ngalamazwi athi yonke into yenzela uNkulunkulu, uNkulunkulu uyoyenzela wena. If you do it for God, God will do it for you. Bazalwane bami, akekho umuntu owakhela uNkulunkulu angawatholi ama rewards okwakhela uNkulunkulu. Iqiniso lithi eminye imithandazo iphendulwa ukwenza kwakho bese uthola ama rewards ngokwenza kwakho. U2 Chronicles chapter number 2 usivezela uSolomon ukuthi he was determined to build the house of the Lord. uSolomon wanquma, leli gama ethi determined lisho ukuthi wanquma. So ke umzalwane wonke mayifike ebandleni uyanquma. Sanibonani bazalwane? Ya umzalwane wenzani? Uyanquma. Yes, uyanquma. Uba determined ukuthi ingakho no just mayikhuluma ngokuthandaza uthi ubongena uvala umnyango. Usho ukuthi noma singangena sibe ba 500 la endlini mase kuthandazwa wonke umuntu uyanquma ungena eminyangweni wakhe bese yawuvala thola indlu, find a room to pray. Umzalwane uyanquma efike nabangani bakhe bese yanquma yena yedwa. Umzalwane uphila ngesinqumo ngoba nakulento wangena ngesinqumo. Lento lesikuyo yokuba bazalwane uba abantwana baNkulunkulu sangena ngesinqumo. Kwaku 1996 mina ngithatha isinqumo ngiseMasibumbane high school. Kwathiwa John 10 verse 10 isela lizi kungekubulala nokubhubhisa nokweba kodwa mina ngizila uba nibe nokuphila okuphakade. Kwaku August ngo1996 ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngifuna lo lethu ukuphila okuphakade. Ya ngamukela uJesu ngesinqumo. Yabona namhlanje angakayikhohlwa ianniversary yami ngoba ngenza isinqumo. Manje ke ngiyazi ukuthi nalento esikuyo isustainwa ngesinqumo. Tshela umakhelwane thani kuyanqunywa lana. Into yasinqumo kidinga wena wedwa, ayimdingi uconsult omunye umuntu. Yingakho noAbraham makuthiwa nyuka nendodana yakho yentabeni uyoyenza umhlatshelo akaconsultanga umfazi wakhe uSara ngoba into yasinqumo idinga wena nowenza isinqumo naye. Ingakho noma ngahlangana bonke abantu esontweni beba mayiqeqebana bamelane neconference kodwa umzalwane owenza isinqumo uthi noma beabangani bami angizuhlangana ngoba mina ngenza isinqumo sokukhonza eRouse, ngenza isinqumo sokuba ikhaya lami leli. Umzalwane uphila ngesinqumo. Lento yensindiso sustainwa isinqumo. Izwa ngathi mntaka baba sake saphila nabantu namhlanje abasekho kuJesu. Thina sabanjwa yini? Sabanjwa isinqumo bafowethu. Banjwa isinqumo. Into yakamsindisi nje bafowethu ingenwa ngesinqumo, isustainwa ngesinqumo nama rewards awesinqumo. Indoda nendoda yophila ngeinqumo zayo. Bese lithi iBhayibheli uSolomon wanquma ukwakhela uNkulunkulu ithempeli. If you build for God first, He will make you first in this life. Uma wakhela uNkulunkulu uqala, uNkulunkulu uyokwenza wena ube wokuqala kulempilo. Angiphinde ngisho futhi sengihlala phansi ngiyabingelela ngithi Marawusi. Uma uke wanquma ukubeka uNkulunkulu noma ukwakhela uNkulunkulu uqala, uNkulunkulu wenza wena ube wokuqala kulempilo. Yingakho mawuke waqala njalo mawufika kwenza into kaNkulunkulu ungabuzi. Ufika uthi ngoba kwakhela uNkulunkulu nami ngiyangena. I build for God first. And njalo mawusho yingakho masikhokho kweshumi sikhokhiswa ukuthi I build for God first. Okweshumi lokho esiqala ngakho singakayithinti imali yethu ngoba we are building for God first. Lento ikhulunywa kahle uyitshela umuntu hayo oyayifunda kwi theory noyishumayelayo kodwa oyiphilayo. God is first. And mangabe uNkulunkulu eke waqala naye he makes you first. Can I bring it to application? Umuke waqala ngoNkulunkulu naye uqala ngawe. Yingakho kuyoqala wena ugraduate akini engekho wake wagraduate. Uba umuntu oqala kwezinto, umuke waqala ngoNkulunkulu angiphinde. Uba umuntu oqala kwezinto, umuke waqala ngokuthi ekhakini engekho wakwagana gane wena qala. Kuthi kini engekho wake wazala kuzale wena qala. Engekho wakwathola amawele atholwe weqala ngoba usuke waqala. Yingakho nemoto ayikakazi ibeke yona kini umkhulu wazi washona kungekho ngisho ibicycle phekwe endlu kukhona izinkomo izimpondo zenkomo kuphela kodwa wena ngoba uqala ngoNkulunkulu imoto iqale ngawe ekhaya. Akekho umuntu oqala ngoNkulunkulu uNkulunkulu angaqali ngayo. uNkulunkulu ukwenza ifirstborn. Uthi uyilastborn uNkulunkulu akwenza ifirstborn.
ungene esontweni nezingane zakhe ezo5 umntaka ma obabaza abangazondli ungangeni kwi challenge ka Facebook ungene nazo esontweni uthi mase uhleli uqale ngoNkulunkulu kufika ubhuti nje abayeke bonke abangenazo izingane abone awuqale ngawe ukushada komuntu enezingane ezo5 akwenzeki uqale ngoNkulunkulu angakwenzi firstborn ungaba yifirstborn ngisho ilastborn kini kodwa wena ube yifirstborn ngoba uqale ngoNkulunkulu ya mawuqala ngoNkulunkulu kwaZulu Natal kwaqala kube khona umuntu okuthiwa uprovincial chaplain kuba wesifazane kwaqala ngomuntu owazi ukuqala ngoNkulunkulu yes uNkulunkulu uyakwazi ukwenza ifirstborn ngoba uqala ngaye firstborn ilo inheritayo ingakho kama rewards akhe bemaningi sengihlala phansi mina abazalwane ngizonibingelela uSecond Chronicles 2 uSolomon waqala wakha ngoba into oyinqumile kumele uyenze maso uyinqumile yenze njani ya abazalwane abaningi bayasala bishop la ekuyenzeni iba mnandi mabesayinquma kodwa mase kumele yenziwe ingakho wanquma ukukhonza eRouse kodwa mase kumele kwenziwe ukuze eRouse nokugcina zonke izimiso zasenkonzweni ababaningi ngoba kumnandi kwabanye ukunquma kodwa hayi ukwenza so uSolomon wanquma wayeseyaqala wakha balekile ke lento yokwazi ukuqala ukwenza Second Chronicles chapter number 7 uverse number 11 usikhombisa uSolomon eqeda ngoba yonke into oyiqalile kumele uyiqede ingakho singakwazi ukuqala na unyaka uyiworshipper ngoJune usuyekile ngiyanibingelela bazalwane asikwazi ukuqala na kuma prayers declarations Wednesdays siqale nawe ngoJanuary kodwa unele ungaqashwa awusezi kuona ngoba wena yonke into oyiqalayo ukwazi ukuyiqeda tshela makhona sanifunda ukuqeda yonke into kaNkulunkulu mawuke wayiqala kumele uyiqede esinye seyizathu sakholwa abafundisi bami ingoba sasuke saqala ukukholwa sekumele siqedeke ingakho siyoze sihambe ngale kwethuna sesiqedile sithi ngiliqedile ibanga lami washo njalo umpostoli Paulos wathi ngikulwile ukulokuhle ngiliqedile ibanga lami basakhona namazalwane kwi21st century eThekwini abazokwazi ukuqala baze baliqede ibanga labo bangavinjwa izimo endleleni bese beshiya phakathi umzalwane uyaqala qede marawusa amahle umzalwane siqala nayi conference kusasa soyiqeda naye ngoba umzalwane mtshele thanda uyaqala qede umzalwane ya ukholwa kanjani wena siqale nawe kodwa singaqedi nawe ngoba umzalwane kumele abe nestatement sokuthi ngilihambile ibanga lami sengiliqedile ibanga lami ngoba umzalwane uyaqala aqede umzalwane akabe uqamcishi engathi umlilo omfimfayo umzalwane uyaqala aqede thanini amen bazalwane yafunda ukuqala uqede qala nathi inkonzo uzoyiqede nathi inkonzo lento yakho ukuphuma sekushunyayelwa nje ingoba uhlule uqala uqede yini yokuyiqala uyiqede empilweni yakho usahlule uqala uqede into ekaNkulunkulu qala uqede awujahe ndawo hlala phansi awujahe ndawo yekela umuntu kaNkulunkulu aqede ukushumayela minister ngoba mhlawumbe impendulo yakhe kwiministration yokugcina bofunda ukuqala uqede jwayela ukuphuma enkonzweni ubishop engakami la athi umusa wenkosi yethu uJesu awube nani ngoba umzalwane ongaqedi kanti ingilosi beyilethe ezothi qi ngesikhathi ethi umusa kwasho ukuthi wena uyishiye ngoba wena umzalwane ongaqedi uyaqala kodwa uqedi uyaqala uqedi ingakho sibaningi bishop ngoJanuary kodwa sibancane ngoDisemba sisemabhishi kodwa ngoJanuary so fast sithandaze ngoba bazalwane bakude ekuqaleni kodwa batholakala eqedeni tshelo sathani siyaqala siyaqeda samnandi izulu eRouse siyaqala siyaqeda nasetertiary uyoloku jumpa nje uyeka uqala ungaqedi uphinde uzame elinye icollege eBoston uwe eIsesa uwe uyaqala uqedi yonke indawo ufike eqaleni kodwa ngasekugcineni awutholakala
Umzalwane nje oqala izinto engayiqedi nasekhaya wakhindla ibe uhalf uyishiya kanjalo iziwiswe odomoyi nezimvula ngoba wona umzalwane nje oqala yangaqedi lento lokho wayiqala la isontweni sathula sangakutshela kuyaqalwa kuqedwe bazalwane qala uqede namhlanje siyakuchazela siyaqala siqede 2 Chronicles chapter number 8 verse number 16 uveza ukuthi uSolomon made sure ukuthi into ayiqalile wayiqeda it would outlive him yonke into ayiqale wayiqeda kumele iphile ngisho wena ungasekho ingakho uma ube umzalwane okahle oqale kahle nathi eRouse wazi waqeda ngisho ungasekho so lokusithi izingane kaMama ubani lezi isizukulwane sikasisi uba niyamkhumbula umzalwane ubani esasinaye osewaye enkosini ingane zakho ithola ama reward ento eyenziwa wena sihlale kosofa esontweni lento ukuthi siyajuluka nje ngoba sikhuluma la ayikho inhla kumele ikujabulise na umpostoli mina phela bethi isonto mina lento ukuthi siyajuluka masikhuluma ngacanga umoya na umoya ukhona kodwa kuwona umoya njengamanje ekhona kusho ukuthi kufanele ube khona umzalwane othintekayo ukuthi athi ngakhele uNkulunkulu ushonini wameni bazalwane baseRouse yes umzalwane uyanquma mayifika ekhaya ethi akumele abafundisi bajuluke umbishop zonke insuku ajuluke ishetlize linamathele ithe ubevutha namhlanje ubaba ishetlizela namathele ekhona umntanami ekhona shodi ekhona esontweni akabe khona umzalwane ozothinteka anqume ukufaka ini iyakhona tshela wasithanda Jesu ukhuluma nawe ke manje thani nansoke impendulo yemthandazo yakho iyona le uyobona mntanami mhla wayenza leyo nto ubona ukuthi uNkulunkulu ngeke akwakhele yini wena ngoba usuwakhele yena ezinye impendulo zemthandazo wakho uyithandaza zilele ekutheneni unqume wenze uqale uqede God bless you ashaya izandla umpostoli ashaya izandla qala uqede tshelo seduze uthi makhelwane qala uqede makhelwane khuluma nawe seduze uthi qala uqede ngiyakubona ngathi usufuna ukuhamba inkonzo ingakapheli qala uqede akekho nyakazayo after the sermon sathula sakubuka nje kodwa namhlanje utsheliwe tshelo seduze uthi hayi utsheliwe namhlanje besithule sikubuka kodwa namhlanje utsheliwe esimeni saphakathi awu amen somebody shout hallelujah qala uqede isinqumo uthi mawuqeda ukusenza ngiyilandele kahle isinqumo ekubingeleleni kampostoli isinqumo bese uyenza ngesikhathi uqala bese uqikelela ukuthi uyaqeda yini